Sanibonani futhi. Inde yahlangana futhi. Ngibuyile no part 2. 2014 ngiyazi umuntu uzoshesha abaleke uzoshesha ascroll. Ngifuna ukuchaza ngendaba yokuthi mina ngiye ngamthola kanjani uNkulunkulu ukuthi ukhona. Because sonke confused. Kunabantu abanokuzibuza le question nami ngeke ngazibuza ukuthi ngempela lento kaNkulunkulu into ekhona o umdlalo nje into esilethelwa abelungu. Cause ngifike ngathi ukuthi kunabantu abaningi abavelayo la ku social media abakhona omnye brother nje angimazi igama lakhe oke wakhuluma wathi lento yenkolo lento yeChristian le into esilethelwa abelungu into engekho into esingahlangene nayo. Mina ke ngizochaza ukuthi mina ngiye ngamthola kanjani uNkulunkulu ukuthi ukhona ngempela. Engiphendula but abanye abantu uma uthi uNkulunkulu mayekuphendula baye bacanga ukuthi uyakhuluma njenganami ngikhuluma. uNkulunkulu akakhulumi. Kunento ayenzayo uyibonayo ukuthi cha yabona ke lento eqeda kwenzeka ayikhona mali. Ngithi ngiyichaze 2014 ngangwenye depression enzima kabi lento yokuthemba umuntu wesifazane. Kunosisi engangijola naye ngimfaka kakhulu inhliziyo nami sengimthatha njenganomuntu ukuthi lo uyu umuntu engizokwenza ikusasa naye umuntu engizoya naye nje phambili. Bangiqala nje futhi engene endabeni zothando zokuba deep nje. Angisanda kuphuma esikolweni ngingakabi na experience ngendaba yothando. Usisi wakho noma hayi ngeke ngimsho futhi ngegama because ngisho igama vele indaba yakho naseyindala yabona 2014. Futhi usisi wakhona ngambhaqa nendoda. Ngimthemba, ngambhaqa nendoda. Okay. Into yami naye ke sahlukana ke because ngambona nje face to face nendoda. Waphika ngoba niyazi abantu besifazane uphika noma sombonile waphika. Kodwa yabi obvious. Angiyeka kwahamba kodwa emakhaya ngasala la eJoburg. Mangisala mina because abantu besifazane banalento okuzitshela ukuthi manihlukene indaba iphelela lapho. Ayipheleli lapho. Wena ndoda wena khona la nxeba lelo sala nayo ngoba leya trust obomnikeze yona uzitshela ukuthi lo muntu lo uyakuthanda kanti yena wena kahle kahle ungene 100% kuye kanti yena ungene 50%. Futhi mangisathi 50% ngisasho into encane. Labantu banokungena 13% kuwe man. Alright. Hlukene ke mina ngisele nesilonda manje. Ngisele nesilonda sokuthi lo muntu lo ngangimthanda. Lento ayenzile okay fine ke uyenzile. Ngizama manje ukuzibuyisa. Akho easy mfethu yazi uke hey mfethu. Uke uthi kulo depression kube nentombazane oyibona inhle kunaye ubone ukuthi wena mawungayishela ingakuqoma kodwa manje ngoba usana lesa silonda ungavumi uqede nje unyaka ungasheli yini idepression ekuwe ngaphakathi lo muntu la kahle kahle usasekuwe wena kumele umcebule kancane kancane. It's like bofake iglue yazi into moyibambe ngeglue akho easy ukuthi uvele nje isuka nesilonda mele uyizame until iziphume. Kuba njalo ke kithi abantu besifazane lonto abayi understand. Maybe baye understand abanye nabo abahlukumezeka mhlambe kwamadoda ke angazi mina nguyena umuntu wesifazane sengikhulumela thina madoda. Alright ke ngisakuleyo healing ye depression. Bengumuntu othanda ukuzibukelela ama movie la wenkolo abo Passion of the Christ oMoses oSamson. One day ngibukele uMoses. Ngiyibukele ifilimu yakhona iphele. Mayiphela le film le kube nalento ukuthi efika nje emqondweni nami ukuthi ngempela uNkulunkulu ukhona ngempela noma into nje esinikezwe abelungu ngoba naku befuna ukuthi
befuna ukusicontrola kahle kahle, because lento le wonke umuntu unokuziquestion ukuthi lento le khona ngempela or yinto engekho. So mina ke ngaziquestiona to the point yokuthi ngaze ngashaya umthandazo omncane, lo mthandazo ongaka lo omncane lo, ngangi-1 erumini, lo muntu lo bengilele naye la akasekho, ngine stress. Yes ungimoshile ngimxoshile, kunento ethi umbuyise ngoba manje uyabona ukuthi une depression njengalo muntu engekho, kodwa futhi ngithi kuyafana ngimbuyisela ukuthini because lo muntu ungimoshile uzongiphinda mangimbuyisa. So mangilele ekamereni lami ngishaya lo mthandazo engiwushoyo omncane ongaka, yazi ngathi Nkosi, ngathi nje Baba wethu osezulwini, uma ngabe ukhona ngempela, mina ngicela uzibonakalise. And lo mthandazo angisho ukuthi azibonakalise manje, angithi nje like isikhathi sakhe aziveze or angibonise nje ama-signs ukuthi ukhona. Yazi kwenzakalani? Kwenzakala into engengikhona ukuyi-explain but ngizozama ukuyi-explain. Into eyenzakala kusho ukuthi ngangilele ngilele embhedeni, ngilele ngibheke phezulu, ngine-depression, ngiphoxwe umuntu ebengimthanda, ngiyathandaza uNkulunkulu ngithi ngicela aziveze. Yazi into eyenzeka ukubone, ngizokwenzela i-example because uNkulunkulu makaziveza kuwe akavezi ngento yokuthi ukwazi ukuyichaza, kodwa ngizozama ukuthi ngiyichaze into eyenzeka. Mina ngayithatha as a sign yokuthi uyangibonisa ukuthi ngempela ukhona. Into eyenzeka ubone uma ngabe bohlele erumini yashisa, mhlambe lesiwothe iheater, bese uphumele ngaphandle kuyiwinter kuyabanda, bese uyayifila leya vibration yomzimba yokuthi manje sowuphuma endaweni echisayo sowungena endaweni ebandayo, la makhaza ama ingena emzimbeni like ivule amaphozi womzimba, umzimba ma uvibrate kwenzeka leyo nto. Ngazibuza ukuthi like yazi lento mayenzeka umthandazo wangakawuqedi, ngangisashilo nje ukuthi ngicela uyiveze, kwavele kwenzeka lo immediately ngiceda kusho. After lapho ngastopha kwamina, ngathuka ngastopha ukuthi yini manje lesenzakala, because manje la ngihleli khona ngifudumele engazange ngize ngigodole. Lento le yenzeka makuwukuthi bengigodola sengingena endaweni efudumele or bengishiselwa sengingena endaweni ebandayo. La engihleli khona ngicomfortable but lento wayiyenzeka and angikho in control, iyazenzekela. Ngastopha nje ngangazi ukuthi nami ngithini, but ngazitshela ukuthini, no, this is a sign yokuthi uNkulunkulu uyangiphendula ukuthi ngempela ukhona. Just-ke abantu into engifike ngayithola kubona bathi indaba kaJesu into engekho, into eza nabelungu. uJesu bakwethu, indaba kaJesu into yethu. uJesu wayeumuntu omnyama and uJesu abantu banokuyiconfuse lento, bathi bathandaze yena uJesu. uJesu wayeyindodana okuthi eyayithunyiwe ubaba ukuthi asifundise indlela yokuya kubani, kubaba. Manje abantu bona lento sebeyithatha as uJesu ukuthi uyena inkosi. uJesu akayona inkosi, wayeyindodana eyayithunyiwe ukuthi isibonise indlela ekuyiyo. Ngobani? Uze uthini yena? Uze uthi mama esinikeza umthandazo athi asithi Baba wethu osezulwini, akasho ukuthi sithandaze yena. Manje abantu lonto leyo banokuyiconfuse abayibeke ngenye indlela. Baningi sekunokubabona la ma-social media abantu beyithatha lento yevangeli, lento yeka kaJesu beyithatha beyihlakaza bethi into engekho, thina asibuyele emadlozini. Especially abakhona lo bhuti abathi ubani, uMagejageja. uMagejageja Nkosi yami, uyabalahla abantu. Lo bhuti
ngithe mase ngiyisesha kahle indaba yakhe ngathola ukuthi uMagejageja bekakholwa yena ngempela shem, bekakholwa, but inkinga yakhe wasuke wahlanganisa inkolo kahle nezinto zasemhlabeni uyazifuna. Awukwazi-ke ukuthi uthi ufuna inkolo, uthi ufuna ukuhamba ngendlela kaNkulunkulu ube ngapha nento zomhlaba uyazifuna. Awukwazi ukuhlanganisa lezo zinto lezo, azihlangani. Ngoba inkosi la emhlabeni la sikhona, umuntu ophethe la uSathane. Ufuna izinto zala kunomnikazi wazo oziphethe, uyalifuna futhi nezulu ukulibona. Manje uhlanganisa into ezimbili ezingahlangani, ngeze zihlangane lezo zinto lezo. So into engifike ngayithola kuye mase ngimlandelelela ukuthi lo ivangeli bekalilandelelela and uMagejageja iqiniso uyalazi, uyazi ukuthi amadlozi akuyiyona lento le abantu abayicabanga. Iqiniso ulazi kahle hle uyalazi. Kodwa ngoba usesebenza ngobumnyama, ubumnyama bumnikile into ebekazifuna. Khona la isho khona ethi yena ulilandelile ivangeli bekathandaza kodwa wanele ngokuphahla, kwaphenduleka izinto azithandazele iminyaka. Usho ukuthini? Uliyekile ivangeli walandelela into zamadlozi, amnika-ke amadlozi indaba ezifuna. Ngoba wona hhayi angifuni uqamba amanga mfethu, sikhulumeni nje iqiniso, amadlozi vele ayakunika into zomhlaba. Into zomhlaba nje ziphethwe yiwo zikhona. uNkulunkulu uthini yena? Uthi asifune yena then into zomhlaba zizolandela. Nakhona uNkulunkulu akakuniki lento oyifunayo, ukunika into ekufanele. Thina into esizifunayo sifuna lezi zinto, sifuna izimoto, sifuna imali, sifuna imizi, nje into esifunayo le. Manje thina izinto sizibona ngelihlo lenyama, uNkulunkulu ubona beyond. Then-ke abantu abaningi-ke ngiyazi vele bazongithuka ngokuthi phela ngikhuluma ngomprofethi wabo. Angithi uzibiza ngomprofethi, Prophet Magejageja. Njengibelahlekisa abantu ngale ndlela ebalahlekisa ngayo. Futhi sengimangale ukuthi usonta kaShembe, because manje usethi mayekhuluma akhulume nangoShembe, aphinde futhi akhulume namadlozi. Angisa-understand nje into ayikhulumayo. Alright-ke, mina into engiyishoyo engiyibekayo nje engiyikhulumayo ukuthi awukwazi ukuthi futhi ufuna ukulibona izulu ngapha futhi nento zomhlaba uyazifuna. Hayi, uhlanganisa into ezimbili ezingahlangani. Laba kwethu la sivakashile la, asiyibona bala, sivakashile la. Wonke umuntu unesikhathi sakhe sokuthi kuyofika isikhathi sokuthi uyahamba. Sivakashile la, siyibona bala, siyahamba sizosebenzela ukubona izulu. Manje abantu uvula futhi uthola ukuthi abantu babhizi nje bayinaki nokuyinaka into ehlangane nevangeli, gijimisa nje imali, landelwa nje imali. Asali bafethu imali nathi siyayifuna, nami ngiyayifuna, kodwa ithi uyifuna leyo mali noNkulunkulu obumfuna futhi ngapha umazi. Ngoba abanye abantu banalento yokuthi ukuze uthathwe njengomuntu ongathi uNkulunkulu uyamfuna kumele uze uye esontweni. Cha, akubona ufuna uNkulunkulu lo ukuthi uye esontweni. uNkulunkulu uyamfuna nje, uzihlale ungayi nokuya esontweni, wazane naye uNkulunkulu. Manje abanye abantu mabebona uloku ungayi esontweni every Sunday, bangakuthathi njengomuntu ongathi ivangeli uyalazi, uNkulunkulu uyamazi, bakuthathe nje njenganomuntu ongenandaba. Abe lo muntu mhlawumbe angathuka one day ukuthi wena lolo vangeli ulazi udlula yena, mhlawumbe wena umuntu owazana nawo uNkulunkulu. Ngoba enye into afike ngayithola kulamasonto elibhizi emcasha ngawo, akubathakathi abalapha kulo masonto, akubathakathi abalapha banenhliziyo ezimbi abantu abasontayo, nihlebana nodwa lapha. Enye into futhi mina yangikhipha kakhulu kulamasonto kuyindawo, esontweni unokuthola ukuthi kunesikhundla esikhona sesonto kunomuntu okumele asiphathe, kuthiwe no, sibona ukuthi lesikhundla lesi singathathwa uMamNgobese. uMamNgobese uthola ukuthi akafithi kuleso sikhundla,
bamfaka just because uMamGobese uyi-principal, ngoba naku uyi-principal unemali simfanele leso sikhundla. Bese kuthi kunomama ohlezi ngempela elifunda ngempela iBhayibheli olazi ukudlula yena lo MamGobese wakhona, angafithi kuleso sikhundla, nifakele ngoba naku enemali. Imali-ke ibheda lapho-ke, ithatha umuntu ongazifokoli imbeke laphaya, bese kuthi lo wazi into imbeke phansi, nigcine into yenu ingayanga phambili just because nini igijimiseni indaba yemali. Okay, angikho lapho bengidlula. Bakwethu ngisaphinda namanje, indaba yamadlozi yinto engekho. Nangu musu siyasibhekapha usisi lo ubani uGogscotheni or uGogmaweni whatever. Nangu yena-ke yena kubuya kuyo yona lento amadlozi. Usiyasibhekapha uyayiconfess uyayisho ukuthi vele into engekho le. Kodwa still abantu basabambelele kulento. But-ke angifuni abantu ukuthi ngibajahe kakhulu ukuthi baphume kulento yamadlozi. Nami azange ngiphume kalula. Nami phela ngibuya kuyona. Angikhulumi ngento engivele ngayibona nje endleleni. Yinto nami engiphume kuyo engiyibonile ukuthi yinto engekho. Sidlala nje imimoya edlala ngathi ezenza abantu bakithi. Futhi ngiyikhuluma ngoba ngiyazi ukuthi one day nawe lento engayibona nawe usazoyibona. Nawe uyobe sokhuluma njenganami kanje. Okwamanje awukayiboni. Ngiyabona amanye bangithuka ama-comment bathi ayikho engiyikhulumayo, ngikhuluma into engabhalansi, kodwa engime ngalo ukuthi one day uyoze uyibone. Siyeza isikhathi sokuthi uyibone. Alright. Abanye banokuthi if indaba amadlozi wena ayikusebenzeli, siyeke thina esisebenzelayo. Alright, fine. Uma ngabe yakusebenzela ayikusebenzele uqhubeke nayo, kodwa engilishoyo ukuthi one day uyoze uyibone. Okwamanje ukuthi awukayiboni, siyeza isikhathi sokuthi uyibone. And mina into engiconfuse kakhulu ngalento yamadlozi, nithi oma benu omkhulu benu la benikhuluma ngabe enibabiza ngamadlozi, nithi abantu bakini abafa. Alright, fine. Uma wakho ushone azikamhlophe ukuthi ukushiye ungenalutho, kodwa mayisengali akutshela ukuthi uyagodola, kumele umenzele into ethile, umgeze or angazi zonke lento ezenziwa zamadlozi. Wazi kahle kamhlophe ukuthi ukushiye ungena next, uthi uyithathe le mali yokuthi wenze lento athi menzele yona. Azi kahle ukuthi ukushiye ungena next, kwayena ufe ngena next, uthi uyithathe leyo mali leyo. Lungile-ke ngoba-ke niyazenza ngale ndlela enizenza ngayo lento enizenzayo ngamadlozi. Enye into, uyasuka unenkinga engaka uye emntwini osebenza ngawo amadlozi, ukhala ngokuthi into zakho ayihlangani, kahle kahle uyozama indlela yokuthi ulungise lokuthi umsebenzi awutholi, into zakho nje ziyabheda zihlangane. Mabafika lo muntu afika kutshela ukuthi okokuqala wena awuhlawulwanga, okwesibili umama wakho ubaba wakho azange zamhlawule uma wakho, unengane yakini ethize eyashona iyakhala esendaweni esowayilandwanga, wena bohamba ngenkinga engaka sekakutshena inkinga eziwu-3. Uzozenza ngani lezo inkinga? Uzozilungisa ngani? Yo, hayi bafethu. Okay, fine, hambani ngaleyo ndlela enihamba ngayo, kodwa mina engilishoyo ukuthi indaba yamadlozi bakwethu ayikho. Sidlala imimoya edlala ngathi ezenza abantu bakithi. Mina ngiyibonile, angikhulumi ngento ukuthi ngikhuluma ngento nje engiyikheshe emoyeni, ngiyibonile ngisuka kuyo kumanje
uye yona le nyanga ngibuye emakhaya eKZN besiye komunye umfowethu le naye bekayo unomzi wakhe asewakhile uphumile kubo, so ngendlela ke ebekachaza ngayo yena bekayobiza abantu abadala ukuthi bangene emzini wakhe lo omusha. Bengikhona lapha kwawukuthi bengeke ngiye kahle kahle nje i-tender leyato angibizele yona ngoba ngumuntu owukuthi mina indaba into ehlangane namadlozi angisayingeni, kodwa ithi ngivele ngiyibeke nje straight bazongixolela uma ngabe bazoyibona nabo. Bengeke ngiye kahle kahle mina, just ubaba othe angiye ngoba yena akazuya unomsebenzi omningi, wathi ucela mina ukuthi ngiye lapha. Ngabona nami ukuthi angina choice, yithi ngiye yo-attenda. Ngangifika yena ngempela vele lo muntu osiye kuye umfowethu vele uyolanda abantu abadala, uwumuntu ukuthi ulanda abantu abadala. Yazi kwenzekeni? Kwenzeke exactly lento bengiyichaza ku-part 1. Into efike yenzeka lapha ngizoyichaza futhi ongixolele umfuthu uma eyibona, just ke angeke ngibabize ngamagama. Into efike yenzeka lapha bekahlaba imbuzi ezu5 zaba u7 ngamagusha awu2. Then laphana akufananga nakuqala le engangichaza kuqala ukuthi kunezimvu eziye zangafi. Lapha izimvu zifile zonke, just into eyenzekile kwenzeke ukuthi kube nengane evele yahayiza yakhala. Sibone sekungenwa nengane thina ekhishini lapha, ukhishi lasemakhaya ilezi ndlu eziwu-round, sengenwa nayo kathiwa le ngane iyakhala yahayiza, ithi iyashiselwa uyagodola. Ithi futhi kunomntwana okhuluma nayo othi ungena kanjani yena engangeni. Kathiwa ayibo, isho ukuthini leyo nto? Kathiwa hayi phela khumbulani ubhudi lo yena lo wenza umsebenzi wazala amawele awu2, umfana nentombazane. Iwele leli elentombazane lashona, so benza leyanto. Lezi zinto enizenzayo bafethu, lezi zinto enizenzayo zokuthi uma ushonelwe ingane bese uthi uyiphi igama, uyithengele izimpahla bese uthi uyayibiza, ubize imimoya leni inkabe ninqagala estradini ningenise emizini yenu. Okay, seyahayiza ke le ngane mabechaza futhi lapha bathi iphuphi. Okay, ngiyiqale la ukuze kwenzeke lento eyenzakalayo. Umfowethu lo lokuyena wenza lo msebenzi, le ngane yashona wayenzela usiko lokuthi uyayilanda uyifaka ejardini ngaphakathi kwakhe ngoba ingane yakhe yashona. Ngalendlela nenibona ngayo, ngithi into yeni yamadlozi. Then wayithengela nezimpahla, ngithi kuthiwa uyithengela nezimpahla, wayithengela nezimpahla bese le zimpahla lezi wazigqokisa yona le ngane le sekuyona eseyihayiza manje lapha. Le ngane futhi eyiphuphile ethi iphuphe yona le ngane yentombazane ijaha igijimisa. Angiyazi ngalo ntombazane, bayayichaza bona lapha. La bengikhona yenye indawo bengile nje ngoba ke umfowethu esibizile ethi kunento ayenzayo sile nathi njengabafowabo. Just mina lapha bengile, kodwa angihlangana nalento ayenzayo, sengenzela yena nobaba lo ngithumile ukuthi angeke kahle kahle mina bengengiye. Alright ke le ngane ke manje kuthiwe ke manje okay, wayipho le ngane ingangeni ngaphakathi ngoba mfowethu phela waze wayiqamba negama, wayithengela izimpahla, washisa impepho, wathi uyayamukela emzini wakho. Ingane vele yashona. Athi umfowethu hayi kunento yake yenzeka la ekhaya, le ngane lezi ngazixosha. Kusho ukuthi ke leyo ngane nayo yaxosheka ngaloso sikhathi ngixosha lezi, because mangixosha ngaxosha ukuthi kukhona newele lawo, ngaxosha konke, so ingakho ingasabuyi.
kathiwa ke manje okay akwenziweni, asithatheni inkukhu siyeni ngaphandle kwegate umfowethu ayoxolisa kule ngane ibuye izongena ekhaya. Nangempela saphuma kwashiswa leyo mpepho waxolisa kumfowethu kuleyo ngane ke kwaphunywa nayo le ngane le ehayizayo because bathi iyashiselwa iyagodola. Waxolisa kumfowethu ke okay ke hayi ke yaba right futhi ingane. Yazi ke ngaleso sikhathi kwenziwa leyo nto uguqiwe lapha egeyidini. Mina ngile ngemva ngibabukile labantu ukuthi labantu abadala kangaka. Imncane phela mina. Badala laba bantu lo uba mdala uba mncane. Badala nakimi labantu lami ngithi abantu abadala kangaka madoda abadlala imimoya. Ngoba phela into engekho le. Imimoya nje. Just bona abazi and angazi ukuthi ngizobaqala ngalaphi ukubatshena ukuthi lento abayenzayo la ayikho, badlala nje imimoya. And ke phela mawumncane akethi indlela ibizwa kwabaphambili. Mawumncane mawuthi uzoma phambi kwabantu abadala ukuthi uzama ukubatshena ukuthi bafethu le ndlela nje niyayihamba akusiyo. Hey, uzobususa omunye umoya lapho ngeke bazi bayizwe lento. Oqala nje bazokutshela ukuthi ubani wena. Uyingane ukhuliswa yithi so uzositshela ukuthi namhlanje lento le into engekho. And enye into abantu bathi indaba yamadlozi usiko. Nalento okufaka iziphandla bathi usiko. Yo mfethu. Yazi hey mongabuyela back isikhathi saboshaka. Yayingekho lento yamadlozi. Yayingekho le nto le. Mongavusa ushaka manje umbuze ngendaba yamadlozi uzokubuza ukuthi yini leyo. Into yayingekho le nto leyo. Into eqhamuke manje imkhuba le esesiyenza thina. Lesesiyenza manje yokuthi sithi sihlabela amadlozi ngoba nako sithi senzele ukuthi asinikeze izinto zomhlaba ngoba vele wona asinikezana izinto zomhlaba. Thina kahle kahle into ebekumele ukuthi siyayenza ukufuna uNkulunkulu. Bakwethu asifuneni uNkulunkulu siphumeni ezintweni zamadlozi. Yo angazi lento kusoze siyikhulume siyithini sichaze kanjani ngoba abantu abayizwa kudala siyichaza. Lo magejagejo lokho lilahlekisa intsheni ukuthi amadlozi abantu bakini idlozi futhi bafethu anibonini ukuthi umdlalo lento le baze bathi idlozi liyantshontshwa. Lo muntu lo lamadlozi lawo uyakwazi ukuthi mongayenza into ayifunayo aginqe nemoto ubuye antshontshe futhi avuma ukuthi antshontshe. Hayi bafethu ngeke aniyiboni lento ukuthi ayikho lento lo mdlalo lo. Abantu abadala laba baphinde bantshontshe. Nize nithi abantu abadala like mina manje ngoku ngishone nina sengishisa impepho lapha senibiza mina ngishonele mina ngisekho senibiza mina nithi mina ngifuna nginiphi inhlanhla kodwa benazi kahle ukuthi bengahambisani nalento yamadlozi bese ngijike futhi ngisebenze ngifunction. Omunye ubamkhulu wethu wafe ephuwa eziphuzela utshwala engena next engazi nix kodwa kusasa nizoshisa impepho lapha yana nithi nicela izinto kuye. Wafe ngena engazifokoli lo muntu lo wayengafundanga nokufunda futhi wayengazi nokuthi washona engawazi ngisho 200 rand ukuthi imali engakanani. Mhlawumbe washona lo muntu lo kwakusasetshenziswa ama 5 rand mara nina nithi nifuna imali lapha kuyena uyazelaphi leyo nto leyo. Hayi bafethu hayi lungile bafethu angilwi nani ngizama ukunibonisa ngoba ngisuka kuyo lento amadlozi ngiyibonile into engekho. It's fine nina manibona ukuthi yasebenza hambani na kodwa mina ngimile nithi into yamadlozi into engekho. Imimoya edlala ngathi bafethu. Imimoya nje ezidlalela ngathi mina ngiyibonile. uNkulunkulu usibonisa ngendlela ezahlukene. Akabonisi futhi noma ubani. Ngeke aze asibonise futhi sonke. Ngoba nini into eningayiboni yilento ukuthi even kudala
labantu abalapha eBhayibhelini ekukhulunywa ngabo abantu ababefana nami, labo bantu babemnyama laba bantu laba. Namhlanje laba babizwa ngaboDaniel, uMoses, kwangabona uMoses labaya, kwakuwabantu abamnyama. Bafika abelungu balithatha leBhayibheli lethu leli baliguqula balenze labo babashintsha amagama. That is why manje nina seni-confused, seniyikhahlela lento. Anginiblame, anginizondi ngokuthi niyikhahlele le system. Yini? Is because sekukhulunywa ngabo Luka, abo-Abraham. Abo-Abraham asibazi thina, amagama lawo esilungu balithatha kabelungu balishintsha balenze labo. That is why nilikhahlela. That is why ngithi anginiblame kakhulu, anginiblame kakhulu, ngoba balishintshile balenze labo. Kodwa leya nto leya into yethu. Okay, ngenza umzekelo. Kuthiwa bathi babephuma eGibhithe beqeda kujampa ulwandle, bakhipha isigubhu, bashaya isigubhu, bagida becula ingoma. Ngicela ukubuza ke, ama Europeans abelungu bashaya isigubhu bagida? Sibuye futhi uSaul, not uSaul, uSamuel, bathi yena wayesexabene noNkulunkulu, waya emntwini obhula ngokwedlozi efuna ukuyozwa ukuthi impi azoyilwa namaFilisti uzophumelela na, noma leyo mpi leyo izomxosha. Bathi waya emntwini obhula ngokwedlozi. Abelungu banawo namadlozi. Into yethu leya, into yethu leya bayithatha bayenze yabo. Naku namanje kuyavela ukuthi abo-Louis Vuitton, oGucci, izinto lezi abazithathe kithi bazitshentsha, bashintsha amagama, bathatha leya design bayifaka bayenze yabo. Yonke into ethathwa abelungu into yethu bayishintsha bayenze yabo. Ngoba into eningayi-understand ukuthi abelungu bona, ngithene eqaleni ngithe umuntu ophethe la emhlabeni la uSathane. uSathane akanandaba nabelungu namaNdiya namashayina, umuntu anenkinga naye uyi-one, umuntu omnyama. Ngobani? Abelungu namachina nayo yonke le skin esimhlophe esinenwele eziyephu abantu bakhe labo. Umuntu anenkinga naye uyi-one, yithi. That is why siphuka thina. Kodwa ke ngoba uSathane unayo indlela wangena nakunina abantu abamnyama. Sithi masizama ukunitshena sinibuyisele entwini yakithi nisilwise, nithi lento esiyikhulumayo ayikho. Even uNoah wathi mayiba ebatshela ukuthi imvula iyeza, bathi bamhleka, bathi lo uyaphupha ayikho into ekhulumayo. Phela kuthiwa uNoah wathi imvula mayithi yeza, bathi kwase kunaboma mhlambe 16 years kunganethi. So wathi imvula mayithi yeza, bathiwa lo uyaphupha. Yilento esiyishoyo namhlanje. Sithi ivangeli bakwethu likhona, uNkulunkulu ukhona. Yini futhi uNkulunkulu akasazivezi njenganakuqala. uNkulunkulu kudala wayeziveza ebantwini beyibona, njenganako uMoses wavula ulwandle lavuleka abantu bakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu yonto akasayenzi. Yingakho abantu namhlanje sebe-confused, bengasayikholwa. Mina bafethu ngibuya emshadweni. Ngibuya emshadweni, kunento engizibonile lapha emshadweni eziyinkinga, ezisazobagila abantu, ezi-serious. Kunomfowethu manje ngikhuluma ngaye manje, wangakithi emakhaya emzimkhulu, uyahlanya. Umuntu obekaphila saka njenganami, but namhlanje ugula ngekhanda. Yini? I-depression yabafazi. Akeke ngingene kakhulu kuye cause bazogcina abantu sebemtshena bese sekangikwatela ukuthi why ngikhuluma ngaye kuma-social media. Ngithi ngive ngikhulume ngami nje kuphela. Mina ngibuye emshadweni, kunento engizifundile laphaya ezosiza omunye umuntu omusha ukuthi angangeni kulento engingene kuyo. Into engiyibonile ne, mawuzothatha umuntu uthi ufuna ukumenza umfazi,
akuqala ubheke i-background yakho, ubheke nakubo ukuthi ukhule kanjani. Ukhuliswe i-single parent or ukhuliswe abazali abawu-2, ukhuliswe umama nobaba. Ngoba into engifike ngayithola ukuthi most yala mantombazana akhuliswe ama-single parent mase kushisa emshadweni, umama wakhe akambonisi ukuthi mntanami bekezela, vele emshadweni angeke kuhlale kumnandi, ziyeza ivunguvungu lezi zizodlula. Uvela amtshela ukuthi mina ungibona nje zangenze ngishade ngoba amadoda izinja. Vela amtshene leyo nto leyo. Ngeke azameluleke njengomama oqotho. Futhi uphinde ubheke futhi okunye. Uyabona uma ukuthi le ngane uyayithanda ufuna ukuyilobola, uthola ukuthi le ngane uma wayo unengane eziwu4. Zonke le ngane ezinabo baba abahlukene, le yakwaSibiya, le yakwaSibeni, le yakwaSikhosana, le yakwaDanibe, ngeke kulunge lapho. Lo mama lo akanazo izeluleko eziqotho azotshela ngazo ingane yakhe ukuthi mntanami la uyabekezela. Nale system lesesikuyo, le system esesiphila kuyona, ngithi yini feminism le abafazi abathi ba strong independent women, abasawadinga amadoda, bathi abasidingi. Kodwa yonke into ongayibheka la phandle yenziwa obani? Yithi. Zona le moto abachuma ngazo abahamba ngazo zikho obani? Zekwa yithi. Le mali le abayiphatha abachuma ngayo yekwa yithi. Infrastructure ijozi leli lifunctiona ngani? Ngathi mangathiwa sikho thina sistophe nje amadoda akathi akasebenzi for 6 months, ungabona bangenzakalani. Yonke into ingastopha. Kodwa bajike bathini? Bathi abasidingi. Iy'ngane zethu namhlanje zikhuliswa ogogo bekhona, babhizi bagijimisana ne-lifestyle. Into ezakwenzeka the way ngiyibona ngakhona kule mpilo lesizogcina sesabo gogo abasingile nomkhulu abasingile, the way kwenzeka ngakhona. Alright, mina ngiphuma emshadweni sahlukana nonkosikazi wami, ngangena kwi-depression. Kodwa into eyangisiza ukuthi ngingangeni kakhulu kwi-depression, like ngingabi naleya depression lenkulu, ile nto okuthini, ile nto yokuthi nganiseke ngagileka before. So ngithe mangingena emshadweni, ngingene senginesifundo engasifunda, senginesilonda engisaziyo ukuthi labantu labo babhasobhe labantu labo. Akumelanga ungene wonke. Ngena futhi ungangeni faka unyawo. Ungangeni wena, ungangeni umzimba wonke, faka unyawo. Ngoba wangena wonke, the day ekuvezela ama-true colors wakhe lo muntu lo. Mnganami koba nzima ukuthi uxebuke kulo muntu lo. Isilonda mase kumele uxebuke. Angithi ungene ngomzimba wakho wonke kuye, mase kumele uzixebule kuyena. Uyogcina ucabanga nokuzibulala. Njalo ngitshana ngithi kunomfowethu namhlanje ugula ngekhanda, waye right. Yini? Imali. Into yabahlukanisa nje imali, ukuthini lo mjida lo waphelelwa umsebenzi ngesikhathi se-COVID. Makuphela umsebenzi, umfazi wavela ukuthi kahle kahle ubengezanga ukuzokwakho umuntu nalo muntu, ubeze emalini. Luphela kanjani uthando makuphela imali? Kanti lo thando belifunctiona ngemali yini? Uthando phela liqhubeke noma kuphela imali. Yile nto nami engafike ngayithola kowami unkosikazi. Lo wami Bandla Shem angifuni ukumgxeka kakhulu Bandla. Kodwa into engafike ngayithola kuye eyayisixabanisa kakhulu mina naye. Mina bengihlala ngimtshena ngithi yazini thana sami, lento yamadlozi ngiyayibona ukuthi hayi akusiyinto lesine siyicabangayo. Yena ke njengonkosikazi, ngoba kuthiwani, unkosikazi wakho akabe uwa nibe munye. Yithi mawuthi wena
asiye le, angakubuzi, niye le ngempela alandele wena, kumele unkosikazi wakhe alandele wena. Lo wami-ke bengithi uma ngimtshela ukuthi lento le angiyiboni kahle, asiye le, yena yile. Mina naye manje besabantu abamsupport iPirates, umsa i-40 Kaizer Chiefs. Mina ngithi amadlozi ayikho indaba yawo, yena bekayibona kuyiyona indaba amadlozi, bekayishisa yena impepho. Mina bengiphumile kulezo zinto lezo. So manje uyathola ukuthi mina naye asikho, and manihlukana nomuntu wakho, nonkosikazi wakho, ubokwazi ukuthi ingane yakho iyalimala. Ngike ngibone manje uma ngifika ekhaya kuthola ukuthi ngivakashile, ngifikile ekhaya, ngiyithola ukuthi ewe ngikhona, ingane yami iyangibona ukuthi ngikhona, kodwa uma wayo akekho, ikhona leya nto, cause ukhule mina naye esaze suyi-2, mina nengane. Mina naye bekazi ukhule phambi kwabazali bakhe abayi-2. Manje sekukhona mina kuphela, yena uphi usemadolobheni ugijimisa imali, ingane uyilahlile cause banalento ukuthi ingane mase inabo ma 6 years ukuthi uyindala ayishiye ahamba ayolekhunja ayofuna into zomhlaba. Mina bafethu, mina uma wami mina ungigeze ngaze ngaba na 10 years, ungigeze ngaze aba na 10 years, mina uma wami engigeza yini lolathando lwamama lokukhuliswa yini umama. Bona namhlanje ingane mayiqala ina 3 years or 4 years eyilahla, akhamba ufuna into zezwe. Abafazi bafethu asisenabo futhi nje kulesikhathi samanje, yabona umbhemu uthi uyalobola, inkosi yami, hayi udlala ngesikhathi, cause sekwangena lento yemfundo ukuthi abafazi bayafunda. Yabona umfazi once waba nemali, umfazi wazimela, fana nokuthi umnika amasende, useyindoda, wase washo omunye exabana nendoda yakhe engimsho ukuthi ubani, washo phambi kwethu wathi vele ngiyakuhlula ngeholo. Indoda yakhe vele wayeyihlula, wayehola ngaphezu kwendoda yakhe. Yabona umkakho mayisehola ngaphezu kwakho, ubokwazi ukuthi usenamasende, awusenanto ongayisho, ayimamela, usenanto ongayisho ayimamela. So mina into engiyisho bafethu ukuthi be careful ukuthi ushuza bani empilweni yakho. Enye into futhi, kodwa futhi kuyafana, noma ngathi ngiyanitshela ukuthi mawuthi uthatha umfazi, akuthatha umfazi ukuthi uthanda wena kakhulu, wena umthande half. Inokusebenza leyo sometimes, cause akadinwa uwe. Ungathatha umfazi ukuthi wena umthanda kakhulu, yena ukuthanda half, cause one day uzodinwa wena. Kodwa sometimes inongasebenzi, sometimes inokusebenza, ikayi-2 50-50. Kodwa nje into engiyisho ukuthi bafethu, i-government isibulele ngalo 50-50 walabafazi, nale strong independent women abayishoyo abafazi namhlanje abangasafuni. Imizi ayisekho, ayisekhiwa imizi. Abafazi bayafeba, abafuni kumamela, bafuna ukuziphatha lento abaziphatha yona. Unengane yakwaSikhosana, unengane yakwaSibisi, unengane yakwaSibeni, unengane yakwaDzanibe. Yinto enisenifuna ukuyiphila leyo, lokuba nengane eziwu4 nabo abahlukene. Yi-lifestyle enifuna ukuyiphila leyo. Qhubekani, kulungile, ngoba sithi siyanithatha, sithi sifuna ukunenza abantu niba amakhosikazi, nikhulisa izingane ngendlela thina esakhuliswa ngayo. Yazi kumnandi bafethu, yazi kumnandi kanjani ukukhuliswa kumama nobaba bekhona boyi-2. Kunabantu abangayazi leyo experience leyo, ukhula wazi ukuthi ekhaya khona umama khona ubaba, abazi ukuthi nje yena wakhuliswa ugogo, bese wona ukuthi uthatha lo muntu uthi uzomenza unkosikazi. Bekaze abe unkosikazi lo muntu loyo. Yena into ayaziyo, wazi ukuthi ubaba ule, umama ule bayasebenza, yena ukhuliswa ugogo. Maka khule mama akhe into amtshena yona ukuthi
khula uthola umsebenzi uzimele, umshado ifileke. Imizi izokwakhiwa kanjani? Ngobani into eniyaziyo manje nishintshanisa amadoda. Athi eqoqile umfana ekwenza unkosikazi, ngoba futhi nize kuze kusho nina nithi manje indaba yokuthi niphile ngesidala, nithi isidala leso manje sekuyasetshenzwa. Nisebenza into yaphi? Nisebenza into yaphi? Asezuba nawo manje amakhosikazi thina ngesimanga simi. Lento eniyenzayo enihambayo engena direction, ngikuthathe mina ngikuqoqe ngwenza umuntu, bese wena ujika ungibona ukulima, ube nomfana nje uzodlala ngawe nje. Futhi hey futhi nina lo muntu lo odlala ngawo ukwenza isilimi yena ovela umthande kakhulu ukudlula lo muntu oqoqayo okwenza umuntu. Uzusho kulo uthi hayi suka isilima leso siyeke, uthande kakhulu lo. Ngithi ngilobolile ngikhiphe iy'nkomo, ngijike kusasa ngibe yinja. Uthande kakhulu lo ongakhiphanga lutho. Simthatha ninjalo ungazi nokuthi umntombi wakho wabushiyaphi, kodwa simthathe sithi siyaniqoqa neqe lapho ujike ulalwa yenye indoda le, ungishiye ngikhona la endlini. Ngathi ngithi ngizama ukwakha umuzi nomuntu, hhayi kodwa kusasa ngajika ngaba yinja. Ngajika kusasa ngaba yinja, ngikhiphile lo ongazange akhiphe efokoni, hhayi kwaba uyena ola, kwaba iyona ndoda-ke eqotho, iyona ndoda e-right. Ushiya indoda yakho ngoba naku ukuthi futhi kunale trend le nini eseniyikhuluma nithi indoda iyafeba. Ifeba kanjani indoda? Ifeba kanjani indoda? Indoda iyalobola kahle kahle, siyakuthenga ukuthi sikhiphe imali, sikhiphe iy'nkomo ukuthi wena siyakuthenga ukuthi woza la ekhaya uzogana usizo kwakho umuzi uzale iy'ngane. Mina njengendoda ngisangaphinde ngithathe omunye umfazi, ngiyindoda ngithi angiqomi mina, ngiyakomisa, ngiyisoka. Nina nivele nithi amadoda yiy'febe. Ifeba kanjani indoda? Yafeba indoda. Indoda iyashela iqonye ithathe omunye umfazi. Nangu umseleku nabafazi abawu-5, isifebe umseleku, isifebe kanjani? Kwalahleka usiko najike nathi siyafeba.